Nje vuma mfethu ngifuna sikhulume nomlaleli osekhohlwe i-destination yakhe lapho eya khona. Isihloko sethu sanamhlanje sithi remember your destination. Khumbula lapho uya khona. Uqala mfethu ingxoxo yethu namhlanje nje ungidlalela. Khona istory soyenye insizwa engangifunda nayo mfethu e-UKZN esababhlungu. Ukhuluma ngefama ayisebenza kulona ukuthi umnini ifama mfethu wayenehabit engeyinhle. Ukuthi wayethi njalo uma ekubona ukuthi esikoleni wenza kahle bese kunikeza ipromotion, you know, emsebenzini. Lo mjida wayenefama kodwa inkinga yakhe ukuthi wayehleze identify abantu abayimisele esikoleni. Uma ekubona ukuthi uyimisele bese kunikeza ipromotion. Ipromotion yayirestricta cause bekhipha esikoleni. Uyayibona le nto le. Ubethe uma ekubona ukuthi ayilona uyimisele uzoba into enkulu bese kunikeza ipromotion. Nathi le promotion njengoba sengikunika yona ngifuna ufocus kwifama. So abantu abaningi bagcina bengafika kwi-destination. This guy isifunda naye esikoleni usene-masters mfethu. Into yamenza wadlubulundela uyikona ukuthi wayenephupho. He had i-destination. Khona indawo ayifuna ukuya kuyo. So le promotion ababefuna ukumnunusela ngayo wakwazi ukuyinqaba. Abantu abaningi mfethu babanjwe yileyo nto ukuthi khona ama-destinations abekufana baye kuwo kodwa khona izinto abanunuselwe zona along the way and then betray mfethu the dream, betray something that God had instilled kubona ukuthi nansi indawo engifuna ukuthi uye kuyo. What am I saying mfethu? Ngenkathi lo mjida mfethu bemxosha mfethu laba abanye babeqhubeka behola imali ezithile yena engasaholi, you know. Kuba bhlungu mfethu umuntu endawo yakuyo because khona izinto kuzofanele uyincishe zona ukuze uzokwazi ukufinyelela kulelo phupho noma kuleyo ndawo mfethu. And enye into enginotisile vuma, this is my personal observation. Abanye abantu abaningi into ayibalimaza akukhona ukuthi uvuma sikhule naye usephumelele thina siphumelele. Abanye abantu balinyazwa ukuthi bona abazazi uqobo lwabo ukuthi olwabo uhambo luyapi. Ngibonile vuma abantu abaningi abadiniswa ukuthi uyeye sikhule naye uselapha. Badiniswa ukuthi as much as uyeye sekuphumelele noma uyaphumelela thina asizazi ukuthi sifuna ukuyapi. Up until you know where you are supposed to go, then mfethu yonke into enza ngisho ngathi abantu around you bayaphumelela nawe khona indawo usuku usafocus kuyo. Iningi labantu engibabonile balinyazwa ukuthi bona abazazi bayapi. Right now mfethu ngithi abantu abazama ukucubungula ukuthi bayapi. Iphuzu lesibili vuma ngeke ngaba nenkinga ngikhula because bengiba nalento kuba inquisitive, ngihleze ngiyibuza izinto. Imkhumbi yakudala vuma ihamba ngomoya, you know, and ukusuka lana ye-Europe noma ukusuka la ye-America ihamba ngomoya and sonke siyawazi umoya ukuthi umoya ucela ukuthi uphephethe kephi. Umoya uphephetha kuwo wonke ama directions. But the very interesting thing vuma ngale mkhumbi kuthiwa le mkhumbi yayikwazi ukuthi imoya eyayiphushela in the opposite direction bakwazi ukuthi basethe imkhumbi yabo ukuthi as much as umoya uza kuthina sikwazi ukusetha umkhumbi ukuthi mfethu ungahlehli kodwa umoya oza opposer sikwazi ukuchusa. Yazi khona abantu vuma mfethu abaneyinkinga kodwa uNkulunkulu ufuna ukusebenzisa lezo inkinga ukuthi aba-asherishe to where they need to go. The same thing mfethu obona ngathi kuphushele move. uNkulunkulu uyakwazi ukuthi akuposition to a point ukuthi lo moya mfethu uthi ukuphushele move kodwa ukise phambili. Abantu abasebenza ngamabhanoyi mfethu kuthiwa ibhanoyi ukuze likwazi ukuteka off kufanele libhekane nomoya. I used to think ibhanoyi kufanele lifulathele umoya. Yes, no, kuthiwa kufanele libhekane nomoya. Ngenkathi libhekana nomoya liyakwazi ukukhuphuka. Khona lento abayibiza nge-angle of attack. Khona abantu mfethu kufanele bathathe izinto uNkulunkulu ayibheke kuzona basebenzise i-angle of attack ukuthi as much as umoya ungiphushele emuva kodwa ngikwazi ukuya phambili. That's how you get to reach i-destination yakho mfethu. And ukwenza njalo vuma ngenkathi usebenzisa i-angle of attack it means awuyi-direct entweni uyakekela. Ukekela kuzosho ukuthi uzothatha isikhathi eside, denials ama-delays akuwona ama-denials, uzofika mfethu la kufanele khona mfethu. Yebo lento le iphuzu lokugcina mfethu engifuna siligoqe ngalo namhlanje. I want to say to somebody mfethu ukuthi your current job mfethu kwabanye abantu akuyona i-destination. Khona abantu abalinyazwe ukuthi kuthe umethola i-position e-right mfethu waba comfortable kanti uNkulunkulu bekunikeza le position ukuthi aku-asherishe to your destination. Khona abantu mfethu abanikezwa ama-position not ukuthi sekuyi-final destination usestopini. Embrace that position uzimisela but it's not mfethu your final destination. God wants to, yazi khona abantu vuma mfethu abazovuma ukuthi baya kuma-positions mfethu ngemali ababedayisa ama-orange ngayo wathatha leyo mali wakwazi ukugibela waya kwi-interview wathola umsebenzi. Meaning le position okuyo ungayibukeli phansi ngoba izokusiza ukuthi uye kwenye indawo but make sure ukuthi mfethu awuyi-embrace. Kubhlungu vuma yabo nje mina, let me use an example. God is doing great things ngathi la but I don't want to be mistaken to think ukuthi as much as sengiye comfortable kwi-Gagasi
Gagasi, but this is my destination. Myself. uNkulunkulu could be ushering me somewhere else. Kufana ngi-embrace le ndawo, but ngingadideki ukuthi ngi-embrace i-destination as i-point uNkulunkulu angibeke kuyo, yabo, ngize ngi-embrace as if sengifikile kanti angifikile. Abantu abaningi balinyezwe yilonto. Ngicela ugoqa ngalabantu abambalwa. Khona insizwa mfethu engifunde ngayo, igama layo uBob Colmore. Kuthiwa this guy mfethu wayishanela esitolo. Ukushanela kwakhe esitolo kwam-asharisha wagcina seyi-CEO. Ubeshanela esitolo wagcina seyi-CEO. There's nothing wrong ngokushanela esitolo, but it's ku-wrong uma uzoshanela esitolo ube uNkulunkulu ekubeke kwenye indawo ebese u-embrace leyo ndawo. ULinda Sibiya mfethu, I get to speak noLinda, siyamazi sonke, wayesebenza kakhulu kuma-radio stations. ULinda mfethu uhleze yisho lento ukuthi wayidayisa esitimeleni, but i-destination yakhe kwawukuthi asebenze emsakazweni. You know, we all have ama-points okufanele sidlule kuwo. uKhuzani mfethu umfaka Mpongose, siyamazi sonke mfethu, uhleze yisho lento ukuthi naye wayesebenza mfethu ewunogade esangweni. And uNkulunkulu use that. When you remember your destination, indawo sokubekwe kuyo mfethu ayikhold back. Yes. But it ushers you to where you belong. Last point, mfethu, never let what is supposed to usher you to your destination becomes a destination. Khumbula lapho uya khona, mfethu. God is love. Thank you so much. Yo, Tulani Gumete on Gagasi FM, Monday Motivation, Excel on Sunrise.